Together, growing in faith, changing communities. Mahadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise nendodana nomoya ogcobileyo. Amen. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ogcobileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguMatewu umpostoli, isahluko se-17 ivesi lokuqala uze kube ivesi yesishiyagalolunye. Kuleyo nkathi uJesu wathatha uPetrus noJakobe noJohannes umfowabo, wakhuphukela nabo bodwa entabeni ende. Wayeseguquka phambi kwabo esinye isimo. Ubuso bakhe bacwazimula njengelanga, izingubo zakhe zabamhlophe njengeqhwa. Nakho-ke kubonakala kubo uMose noEliya bekhuluma naye. Wayesekhuluma uPetrusi wathi Jesu, Nkosi, kuhle ukuba sihlale lapha. Uma uthanda asakhe amadokodo abe mathathu, elinye libe lakho, elinye elikaMose, elinye ela-Eliya. Wathi esakhuluma nanto-ke ifu elikhanyayo libasitha, kwezwakala izwi livela efini lithi, lo yindodana yami ethandekayo, enginamile ngayo, yilaleleni. Bathi ukuba bezwe, abafundi bawa phansi ngobuso besaba kakhulu. Wasondela uJesu wabathinta wathi, sukumani, ningesabi. Bathi bephakamisa amehlo, ababe besabona muntu kuphela uJesu. Sebehla entabeni uJesu wabayala wathi, ningawutsheni muntu lo mbono ize ivuke kwabafileyo indodana yomuntu. Thandwa zami ngifisa ukuqala. uJesu wathatha uJakobe, uPetrus noJohannes, wathi masikhuphukele entabeni. Yazi ngifuna ukukhuluma mhlawumbe ngenkonzo yokuhlungwa, ngenkonzo yokususwa esixukwini, ngenkonzo yokuhlengwa. Yazi uma umntwana esebeleni encela, akuve kunzima, akuve kubuhlungu kumzali ukukhipha umntwana ebeleni, ngoba iyamdabukela, ngoba ingane encane izohlala ifuna ukudla kwayo. Uyibona noma isino 3-4 izohlala kuma ithi ncence ngoba ifuna ibele layo. Kodwa umzali uyaqonda ukuthi uma ngilonda ikuhlala isebeleni isikhathi eside kangaka, ngeke ukwazi ukudla lokhu kudla okuqinaqinile. Ngithanda lenkonzo. Yazi kumina isimangaliso sokuqala asenzeke entabeni, kodwa senzeka ngokuhlungwa. Athi umhlabeleli uyabathwala bakhe, athi uyabahola endleleni. Kwesinye isikhathi ungasabi uma uNkulunkulu ekuhlunga. Kwesinye isikhathi ungaresist, ungalwisani necebo likaNkulunkulu uma
ekususa endaweni, ekususa kubantu. Ngoba yena uyazi ukuthi mawulokhu namathelela, hayi man, ngekukhule. Khona abanye abantu good for us. They are good to us, but they are not good for our growth. Basifukamela noma isidingo singasekho. Basivikela noma isidingo singasekho. Basizwela noma isidingo singasekho. So sikwazi ukukhula. Ubobuka ingane ekhule beyithemba kubo, beyinika amathuba okukhula. Ave ihlukile kunengane ekhule ivikelwa, ngoba le vikelwayo akukho ekwazi ukuzenzela ngoba konke yenzelwa. Ngifuna ukuthi namhlanje mvumele uNkulunkulu akususe kubantu. Mase kuthiwa kwena umsebenzi uphelile, thana Nkosi noma kunje ngiyavuma. Methi kwena uthanda lisekho, thana Nkosi noma kunje ngiyavuma. Methi kwena ngicela ungiphumela, thana Nkosi noma kunje ngiyavuma. Benqabela, thana Nkosi noma kunje ngiyavuma. Mase bekushiya, ungagijima emva kwabo. Yazi mina ngibuka impilo yami ngithi, yazi lokhuyana okwenzeka lapha sengiyalibona manje icebo likaNkulunkulu ukuthi lalihloseni. Yazi khona omunye umuntu othi yazi ngiyabonga Nkosi ukuthi ngingiseliwe namhlanje ngoba ikhumbe bengizohamba ngayo bese ngozini akusindanga noyedwa. Khona ezinye izinto ekumele singalwisani nazo, ekumele sithi Nkosi noma kunje ngishiya kuwena. Ithanda mina le nkonzo, ngoba inkonzo le esibizelwa kuyona eyinkonzo yokumethemba uNkulunkulu. Enye ngiyithandayo, uma sekhuphuka nabo eyentabeni, lithi izwi likaNkulunkulu wayeseguquka phambi kwabo. Wabakhombisa enye into, wathi khona ngifuna ukunikhombisa kona. Balekile leyo nto kumina. Awukhombisi wonke umuntu izinto, kodwa uyabakhetha abantu. Hayi makhona abanye abantu abalimele ngoba sisuke sabakhombisa izinto abangakalindeli ukuzifunda. Mina ngibonile la in the ministry, abanye abantu sisheshile, sayitshela ukuthi sebe matured enough, kanti yes bakhulile ngemzimba abantu ngemqondo nangokholo bakakhulu. Basadla means meat, abakakwazi ukudla inyama eqinile. Basadla purity, abakakwazi ukudla umbila. Khona ezinye izinto okungamele usheshe uyikhombisa abanye abantu kwelikamoya, ngoba khona abanye abantu enixabane nabo hayi because lokho batshele kona ku-wrong. They were not ready for those news. They were not ready for the transformation. They were not ready. Babengalungele. Khona isigaba uNkulunkulu azokubeka kusona
likamoya uthola ukuthi abangani bakho ohamba nabo basasenyameni. And then faneke uhlele ukuthi manginalaba ngigcina la. Kodwa mase ngile sengamdedela umoya ocwebileyo wenza ukusebenza. Khona abanye abantu abazokubuka uNkulunkulu hey mase kufika umnikazi womsebenzi, all protocol falls apart. Mase kufika umnikazi womsebenzi, akho bishop la, akho fata la, akho mdikoni, akho papa, akho cardinal. Mase kufika umnikazi womsebenzi, uNkulunkulu always takes over. Bobona umuntu oqala hube phakathi nendawo bese yafika umnikazi womsebenzi, umeke wafika wathatha indawo. Uyayikhohlwa ukuthi ubani, ngoba kusaphili mina, sekuphila yena. Ndlovukazi yezulu abenathi sibuse sizivikele, isikhanyisele, isinika amandla nombuso nothando ngegama likaYise benendodana nomoya ucibileyo.